Ngiyazi ukuthi ekhaya kushoniwe nakini ngokunjalo. Kodwa into kumele uyazi kule mpela into komele ukuthi sifihlile and asinalo ngisho elimdaka. Sithando sami kuyaphoqa ukuthi sibuyele emakhaya sinemali ukuze sikwazi ukuthi sifihle kahle emndeni yethu. Ungangitshela ukuthi ukhuluma ngobugebengu. Into ejabulisa ukuthi ubugebengu ngibona uzosinikeza imali. Yazi sithando sami angikholwa namanje uthi umalume wakho uvumile ukuthi silethe amalobolo lapha kini. Omalume into abayifunayo nje usuku lingakapheleli isonto. Ngiyakwazi lokho sithando sami and ngiyangijabulisa ukuthi mina uzoshada nentombi Sandile. Mina bengazi ukuthi ukhulelwe. Ubasheshe washo nje bengizoyenza kusemandleni ukuthi senze izinto ngahlela. Ngikwazi ukukhulumisana nomalume ukuze bazokhokha lapha kini. Uphuma ngaphi? Hayibo. Ngicela usehlisa umoya. Ngehlisa umoya kanjani ngithi uyazula ngaphandle kuyabheka. Awu, ungakulinge umtshela ukuthi bulala nabo bonke abafana. Ungalingi ukhulume nami kanjalo wena. Ngeke uzungitshele mina leyo nto wena. Angizwena ukuthi ungitshela ukuthi ufuna ungcopha ungaphi ngithethe. Ile nto engenzayo njengamanje ngabe uyajabula. Jakhosi! Abantu umbulaleleni sicelo. Thanda mina nomthandela umfana. Uzonise ubhubhu man. Elalela lana. Lesenze ngisenzile ngisenze ngoba ngiyambona umuntu ukuthi uzoba iphele empilweni zethu. Futhi mase sibuye emakhaya kuzomela senze isho ukuthi labantu sebagudluza. Siyabonga ndoda. Sebenza. Wanda. Inhlanzi ishelwe ngamanzi. Kasho akhoqile la ikhothe emhlanje. Kunjani manje?